Angisenandawo lapha esigodlweni. Phumani lapha. Injongo yami ukuhlala ngihlabana kuzo zonke izimpi. Ngaso sonke isikhathi kumele uvuthe enhlizweni yakho. Akubona empini yakaqwaba. Uzobuthwa kube ingcenye yebutho labathe. Ngubani ethi uShaka uyohlala esihlalweni? Wathunda yena kuqala. Mina nawe siphehla udweshu saqala impi. Ngabe sikhona yini isidingo ukuthi siphike amathumbu ethu? Sosibuyisa isithunzi nokuhlonipheka kwakho lesi sifungo. Imvula ayikani enhla. Shwita okungokwakho. Sengikulungele.